Sanibonani. Inyanga yeshumi umaphanda phansi ebuye ngethi maqeda chopheka ababhemi nabafukazane ibhubesi elibhodla phansi kweziziba abanye bebhodla ngomkhonto bencinda bephathule. Sanibonani wengane zakwethu ake ngibingelele. Angiyena umuntu mina osukela abantu, angiyena umuntu futhi oyaye ehlala edeskini lomunye umuntu. Umuntu unehleli edeskini lakhe lisuke lingameva akhe. Kunomfana ekuthiwa uZamani Miya Mchunu. Uhambe wenza ividiyo yami wathi ngangihlala eMzimhlo angazi noma kuphi khona ishilo lamahostela abo. Wangitshela nangamantombazane wangitshela ukuthi bephuza nami ehlala nami. Ngiyawabona amavidiyo akho uhambe edelela abantu enza yonke into. Lalela la mfana wami. Angikwazi asazana. Suka esihlalweni somunye umuntu ongabelwe sona. Noma ungajabula kanjani, ungajabuli ngomuntu ongajabuli ngawe. Le nto yenze kumina uyenzeleni? Lokho okwenze kimi ukwenzeleni? Wenza ividiyo ngami uzongitshela ukuthi wawuphuza nami and okwesibili ngangithandana nentombazane uyishiya intombazane ukuthi into zakhe angiyilandeleni ngifuna ubatsheleke nalabantu owazi ukuhamba uyokwenza ividiyo ngami ufike ubatshele ukuthi ngithe akusiko mina ozoza kuwena ezoxolisa uwena ozodinga mina bese ngicela ukukhuza ukuthi ngicela umndeni wakini ukukhuza ngiyacela umndeni nje wakini ukukhuza angiceli umphakathi nabaka-tiktokers nakabani ngicela umndeni wakini ukukhuza umndeni wakini ukukhuza angiceli ama-tiktokers angiceli ufacebook angiceli kodwa ngicela umndeni wakini ukukhuza ngoba abantu abalimalayo ekugcineni umndeni i-social media isuke ihleka suka-ke elangeni liyashisa angikaze nje mina ngihlale nawe awungazi usuka nje uyoqhuphula ividiyo uthi ngangiphuza nawe ngidakwa nawe eh ngangifunda nawe awungazi wendoda ungabe ubonaka umuntu umbukele lapha kude bese ubone ngazathi umuntu uyintuthwane ngiyakuhlonipha ngicela ukuxolisa kulokhu engikwenzile ngevidiyo kuwena kodwa ngifuna ukukutshela into eyi-one wena ozongidinga hayi mina ngisuke ungisukela ke ndoda ngoba mina ngisukelani ngoba ngihleli nje lana ngihlaleleke wena angikwazi mina angikaze nehostela angikaze ngisho nelilodwa ihostela engangahlala kulona suka shede demede man liyashisa ilanga suke elangeni uzosho.